Lo-ke ugogo wakho phela yena Njengoba ubona nje la ngisekhaya ngidlule ngabona ugogo wami lapha uGwabini Mazungu nangu. Nangu uzalwa ingoba makhosi lo muntu. Njengoba umbona nje. Yebo. Lo ke ugogo wakhe usisi Ruth lapha ekhaya eMantweni wayengiteta-ke Awuzwa-ke? njengoba nami nje sengino 78 namhlanje. 78 namhlanje. Yebo, namhlanje. Yebo, So ngangilokhu ngikhala ngithi odlula uzongibona nakho namhlanje ukuthi angife nje. Yey, I-BP bakithi. siyenyukile, yabona, ngiqinisile. Ubatshele gogo ukuthi uyihlo kwakuyingoma makhosi. Ubaba ke kwakuyingoma makhosi. Ehhe, ibutho lengoma makhosi. Yebo. Empini yaseSandlwana. Yebo, eganwe amakhosikazi awu-16. 16 amakhosikazi kakhokho wami. Ogogo bethu babe u-16 laphana. Iy'nkomo kungenkomo kwakikho lokhu kwathiwa isidwaba esimantweni. Ngoba uyayosuka yini yayiphekwa ngenye Yayiphekwa umhluzi ngomhluzi, ezinye yilala ngaphandle kwathiwa isidwaba esimantweni. Isidwaba esimantweni. Awusuka madoda. So ke ugogo kaNtshatha usisi Ruth yena uzalwa uMadoda Zungu ongumfobo kababa wami. Lapha phezulu ubaba kaNtshatha nje mina ngimaze emncane usise samletha, uyabona. Kodwa ke phela ngisuke ngahlala 45 years le phesheya, yikho lokhu ngijabula nje mina ngahamba ngo-musical show iphi intombi ndulo. So kodwa mase ngibuyile-ke Wayale So, kwela kuNgilandi. Kwelamangisi. Kodwa isiZulu sami ngisikhuluma nje obuzwa. Kodwa usikhuluma kahle, azange sibaleke gogo nomfihla lapha phesheya esilungwini usukhuluma Basibalekisa ilungu. ngamabomu abantu, ngeke ukhohlwe ulimi lwakho owancela kulo. Yebo. So ke kunjalo nje njengoba lapha nje kuthi asife sonke nje. Hawu Kuthi bakithi, asife siyajabula, sonke, Nkosi yami, siyajabula. Inkosi. Gabi gabi Sandile noBomi. uSandile Zungu kulo. Usandile Zungu. Umnikazi wosuthu. Yebo. Ihlobo sami phela leso. Sizalwa ingoma makhosi thina, singabazukulu bengoma makhosi. Yayiganwa amakhosikazi awu-16. Ukhokho wami wayeganiwe gogo, yazi. Yebo. Yebo. Pho thina yini sokwathiwa sibe noyedwa kumfana? Asazi. Hawu, bakwethu. Nephula umthetho ngeke ube noyedwa. Ukhokho ayiganiwe abawu-16. Abawu-16. Thina sefuna ube ebedwa nje. Eyedwa shwi. Hayi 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 ngeke bakithi ngeke. Siyokuhlawulisa. Siyokuhlawulisa. Kunjalo. Ugogo Mamkhwanazi lo uneminyaka eyikhulu, umakhelwane ugana lapha kwaMsweli. Uneminyaka eyikhulu njengoba umbona nje 100 iminyaka ugogo lapha umakhelwane. Siyajabula kakhulu bakithi, niphile bantu abadala, siyanithanda, niphephe kulolu khuvethe. Athi ngikhuluma ngeke ngikhuluma ngithi mina nje ingane nithi hawu. Utshatha kangisamuzwa apha ekudleni kwasekuseni. Cha gogo, ngisahlaba ikhefu, ngisesekhefini. Ngizobuya gogo. Yebo, ngisahlaba ikhefu nje ngizobuya. Yebo. Lisizile nalokho. Siyabonga gogo. Oh uzalwa uCijimpi gogo. Ubaba uCijimpi. Yebo. Hawu bantu siyabonga bakithi.